Kufika inkondlo esimeni samagama phakathi kwemicabango. Ithi inkondlo ndvodzana vuka hamba ngekuthuma. Ngikuthuma la tihlitiyweni talabantfwanyana labancanyana ngekweminyaka. Ngifuna nawufika khona uphenculute yonke lenhlitiyo ngifuna nenele nangumthambo logijima ingati lemnyama nawungawutholi ngifuna uphenculute yonke lenhlitiyo ufuna nenanali likhasi lelibhalwe ngelipeni lelimnyama kwathiwa lithando lendvodza lisephokethini. Ithi inhlitiyo cha leyo mthambo siyawucabuka la. Kanzi nelithandvo lelicinisa likho kimi. Ithi inhlitiyo lagcina kuba khona kusaphila mkhulu wakhokho egumbini lelikhulu kini naye wafaka abangakashiyeli nelifa lelithandvo nangikhumbula kahle bathi wabulawa ingcindzeteli emhlanganyela kanye nemiva yelithandvo kulomunye wenu bamgwazana ngetikhali. Ithi inhlitiyo ngcibe sewuyile yini engcondvweni ngithe engcondvweni ngibuya khona ngikhandze kukhala libhungane. Ithi cha ukabukahle ngicela uthathe nangu umthambo ukhuphuke njalo nawufika la ngasendlebeni ujikele sesinxele bese uyakhuphuka utawubuye ungitshele ukuthi utholeni kodwa uze ungisite ndvodzana ungayitsheli ingcondvo ukuthi uthunyelwe ngimi ngoba mina nengcondvo azivani nginokuyinika tindlela letimelula tekubona litsandvo emntwini yona ibe ibona lokungcono ephokethini. Ngithi ngondlo ngiyafana ndvodzana phuma lapho manje ngikuthuma ensimini yase-Edeni. Ngifuna na ufika khona usephule sonke isihlahla lesisemkhathini ngoba letukulwane ta-Eva tiseva njalo nasetindlebeni setilahlekelwa inhlonipho nasekuqale kuvula isithelo sasemkhathini. Ithi manje inkondlo gijima ngithume eKhenana eveni lebugcila la tingcondvweni talabantwana labanamatsela khona amagama ebantfu labanebantfu babo babe bababita ngetitsandvwa tabo ngobe bangena nabo emathandveni babati banebantfu babo baphindze bafuna kubuse etinhlitiyweni tabo. Ithi inkondlo ethandveni kusemalibeni kunalabafa ngelithando namhla sifunga siphahla bona nasiluleka labanye labatinikelele emathandveni. Ngako nize ningisite bantfu bami ningathembeli ethandveni ngobe nalo wathi elithemba kalibulali wahlala waze wafa ethembeni ethembile kodwa ngathi ukuthi uthembe nje uthembeni. Ngako ngiyaniluleka bantfu bami nize nisite ningathembeli emntwini ngoba kuyenteka lithemba lakho lingapheli kuye kodwa kuphela esithundi sakho kulabati liciniso ngaye. Le ndzaba iphelele esithundini kuphela nemafutha emtimba emtimbeni kantsi le ndzaba iyophelela emaphakadzeni ngobe banibita ngemaphakadze nabanteketisa ngendlela lemfisha lephelele embhedeni. Kufakaza umbhedo wasibusisa athi mina ngigcine kudzala ngahunguka sengibone cishe bonke ebungcuni baletintombi talesigodzi. Buka buka lesigodzi lesilanga selikhalweni lami kulapho kugcinela khona timfihlo emahlazo netitsembiso letitsenjiswa labantfwana njalo nabakhishelwa ticalelo tabo kimi. Ithi umbhede mina sengisikebhe sekwelisa tinkanuko takhe lomfana.